Jesu, hallelujah. Yabingelele kamene namandla lika Jesu, hallelujah. Igama lami ke ngokwanele ngakamadisi sibongo, ngingumntwana kaNkulunkulu osindisiwe owenzelwa umusa uJesu ebuncaneni bakhe ngasindiswa ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi ngineminyaka ewu-13 isindiswe ngineminyaka ewu-6 ngamandla kaJesu, hallelujah. Indawo ke engime kuyo iyasabeka ngangisho bomama bekhuluma ngelinye ilanga ukuthi kumele sigcine sizile kulokho kuyale ngithi mina umkhulu uhlala ngasemnyaka ngizothi nje mangingena ngibese ngingenele kuye nangampela kwenzeka njalo kodwa ke inkosi namandla, haleluya. Ngingumntwana kaNkulunkulu osindisiwe othethelelwa izono ongufakazi kaJesu nami kwabangangami ngoba kunokukholelwa ekutheni mhlambe usindiswa usumdala usumuntu omusha noma usumama noma usukusiphi isigaba kodwa ke ngufakazi ukuthi uJesu uyamsindisa umuntu kunoma isiphi isikhathi akuso, haleluya. Kulesi sikhashana nje esincane engisinikiwe kunezwi lapha yakhe ngathi Izenzo chapter 17 verse 16 lithi iBhayibheli uPaul efika endaweni okwakuthiwa ise-Athene wafika wabona abantu bakhona. Lithi iBhayibheli kwakungabantu ababethanda ukukhonza izithombe. Lithi iBhayibheli wathi uPaul mayesefika phakathi kwabo wathi bantu base-Athene ngibonile ukuthi ningabantu abakholelwayo kakhulu ekukhonzeni izithombe. Uthi ngithe lapho ngihamba ngabona kukhona ama-altare amaningi. Usethi kukhona ke le-altare elibhalwe ukuthi uNkulunkulu ongaziwayo. Kodwa leli altare noma kwakuNkulunkulu ongaziwa kodwa lalikhonzwa. Yikho kwaze kwakhiwa kwaba yi-altare. Kusho ukuthi labantu base-Athene babekhonza kodwa bekhonza into abangayazi. Babekhonza kodwa bekhonza uNkulunkulu abangamazi. Babhala igama bathi yi-altare likaNkulunkulu ongaziwa. Ngoba kungathi ibandla lase-Athene lilele likhona kulezi insuku ukuthi siyamkhonza uJesu, siyakhuluma ngaye
akhuluma manje. Bayahamba abantu ngendlela yase-Emmaus behamba naye kodwa bengamqondi. Kungenzeka nawe ukhona uthi ukhona endleleni kanti awumqondi. Siyacela ngisikhulekele. Cela uNkulunkulu akuvule amehlo kamoya. Cela uJesu. Haleluya. Ngicela umkhulu uNdlovu azothandaza. Ozamkhulu. Thandaza nawe la ukhona. Ngicela uJesu akuvule amehlo. Uhambe naye umqondo umazi. Ngoba yikho into ebuhlungu njengokuphila. Kodwa uJesu eseduze kwakho uhamba naye kodwa ungamqondi ukuthi ungubani. Uthi uNkulunkulu ekhuluma ngomntwana omncane, indlela ophila ngayo iyona echazayo ukuthi lo Jesu ohamba naye awumazi. Siyathandaza. Siyathandaza egameni likaJesu. Siyanusa ke manje egameni likaJesu.